Nosonto sikolo. Amen. Ibandla lonke ekuseni lotshani. Hallelujah. Baba sizubhule umhlolo John chapter 19 uverse 28. Amen. Lapho inkosi ithi ngomile. Emva kwalokho Jesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Cela uthandaze. Izwi lakho uNkulunkulu. Baba izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla, izwi lakho lithembekile, liyadala okungekho kube khona. uNkulunkulu wethu onamandla onke, siphe indlebe zethu zikamoya silalele inhliziyo yakho egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. Amen. Amen. Wathi emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi sekuphelelisiwe. Oh yes. Sekuphelelisiwe. Ukuba umbhalo we wanelise wakugcwaliseke. Ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Amen. One may wonder ukuthi iyoma kanjani inkosi yamakhosi. Oh yes. One may wonder ukuthi the same Jesus owasha owathi uMoses ashaya idwala kuphuma amanzi, how can he be thirsty? Yena lo Jesu owenza amanzi asemara baba yabamtoti woma kanjani? The same God owaphuzisa owesifazane waseSamaria zangaphila woma kanjani? Uthi I am thirsty. Yes. Jesu womele his thirsty physically mara hayi ngalolo hlobo. The thirst ephethe uJesu umele mina nawe. Oh yes. Hallelujah. Jesus. Mina nawe moni. Uthi I am thirsty. Jesu womele mina nawe moni. Womele ukukuthanda, womele ukukududuza, womele ukukusindisa. That is why he's saying I am thirsty. Amen. Bawa sithubule Isaiah 58 verse 11 ngo King James Nsinya. Amen. Uthi and the Lord shall guide thee continuously. Womele to guide you continually and satisfy thy soul. Jesu womele to satisfy my and your soul. Uthi uthi and satisfy thy soul. Qala ukuthi usatisfy thy soul kuphi in drought. Satisfy thy soul esomisweni esimangalisayo. uNkulunkulu uJesu womele ukusatisfy our souls in drought bazalwane. Amen. And make thy bones fat. Yes. Uthi sengukomele wena masowuvuma ukuthi ngempela Jesu nami ngomile uthi shall uthi uthi shall be like a water garden. So wena sowuvumile ukuthi Jesu ungomele, ngiyavuma ungomele, ngiphuzise uthi you'll be like a watered garden. Oh yes. Kodwa kumele uvume kuqala ukuthi Jesu nami usowungomele ngiyavuma. Jesus. Ngenze ngibe yi-watered garden and like a spring water that fail not. Be uthi you'll be like a spring water that fail not. Amen. Only if uvuma ukuthi Jesu ungomele. Jesu wayengomelanga bazalwane amanzi or any sort. That is why bakhetha ukumnika uvinika. Yes. Why uJesu wayengomelanga amanzi? Wayewomele mina nawe moni. uJesu wayesomele ngoba wayazi ukuthi ibandla lothi liphakathi endlini kaJehova kepha lome. Oh, blessed Lord. Bomile somile singabazalwane somile. Womile umzimba kaKristu. Bomile abantu bakaNkulunkulu uthi uNkulunkulu masenze umuntu ngomfanekiso asifuze. Bona labo bantu abafuza uNkulunkulu abenze ngomfanekiso wakhe bomile. Amen. Bomile abantu bazalwane, bomile baze badla nento engadliwa. As a proof yokuthi somile. Bantu badla utshani. Utshani is meant for ama animals. Ukudliwa yilwane. Kodwa ngoba ibandla likaNkulunkulu lomile, liyabudla utshani. Ngenxa yokoma nje. Lidla badla utshani, baphuza noma ngabe yini. Bomile umzimba kaKristu bazalwane, bomile abantu baze bakholelwa nokuthi mawuphonsa iqanda ebondeni khona elikwenzayo. It is because of the thirst. Bomile. Umuntu owomile wenza noma yini mos. Oh, yes. Yabona umuntu olala phuzile izolo, makavuka ekuseni abanye bayashake. Amen. Go. Bantu bomeleyo noma yini bazalwane. Ungumbelethi ubeletha umntwana angumsana at the age of 12 sekakhamba kanje. Ukoma. Ukoma bazalwane. Ubeletha umntazana uyambona unamabele umntazana lo mara sekakhamba kanje. Beka ibhruku la. Ukoma. Omile. Woma ikhona lento eshoda akutshela ukuthi I have mixed feelings. Kanjani? Ubelethwa umntazana kanjani? Bo, omile. Womile. Omile. Womile umzimba kaKristu bazalwane. Haleluya. Womile umzimba kaKristu. Soma ngisho sendlini kaNkulunkulu somile somile. Futhi endlini kaNkulunkulu we are much worse. Sesiba ngathi isikhuni somile. Masowoma endlini kaNkulunkulu unenkani, wazi amavesi, ubuswa isiphiwo, wenza okuthandayo. Omile. Awukhalimeki. Gcwala amanga khona abo basho ngalelimi leli bathi uclever, bowuclever. Wazi ukuthi mina manginikwa imic I turn the church around. Uba uclever wewe wewe mic uyazi ukuthi awuhambi kahle. Omile. Hayi mina nginesikhundla lapha. Nginesikhundla lapha. Unesikhundla then what? Usiphatha kanjani lesikhundla? Ulinda kanjani laba bantu? Omile. Ngoba Mzimba kaKristu womile. Woma usendlini kaNkulunkulu. Lomile ibandla likaNkulunkulu lomile elihluleka ngisho nokunikela bawubheka. When it comes to offering time, akho mali oyitholayo in the offering basket uthola ama 10 rand wodwa. It is because somile. Omile ibandla. We can't even give. Siyagrambula. Siyagrambula. Hayi, shona phi le mali yami? Hayi yenzani le mali yami? Somile. Omile. Womile umzimba kaKristu. Omile. Ekuseni Jesu uthi I am thirsty. Bawasitsubhule John 4 verse 13 and 14. John chapter 4 verse 13 and 14. Waphendula uJesu wathi kuye, yiloyo naloyo ophuza lamanzi uyakubuye ome, kepha loyo oyakuphuza amanzi engiyakumnika wona kasayukoma naphakade, kepha amanzi engiyakumnika wona phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi aphuphumayo kube ngukuphila okuphakade. Jesus replied, anyone who drinks this water will soon become thirsty again. But those who drink the water I give will never be thirsty again. It becomes a fresh, bubbling springs within them, giving them eternal life. Uphuza kulawa manzi engimnika wona akayikoma futhi. Mawuphuza kuwo lawa wakho you will become thirsty again. Kodwa mawuphuza kulamanzi akunika wona ungeke uphinde wome. Uthi umhlolo phakathi kwakho kuyawukuba nomthombo Umthombo wamanzi aphuphumayo. Amanzi aphuphumayo bazalwane aphuma non stop. Meaning lawo manzi aphuphumayo fika ukugula uyaphuphuma umthombo. Angisho uphuziswe uJesu. Fika ukungasasebenzi uyaphuphuma umthombo. Fika ukuhlupheka uyaphuphuma umthombo. Ingakathi ophuzayo kulawa manzi akome qha. Jesu uthi I am thirsty. Womele mina nawe. Nasemini bazalwane besingasho ukuthi Jesu ngiyavuma ngiphuzise. Singavuma ukuphuziswa nguye nasemini. Siphuzile izinto esingazazi. Saphuza amafutha, saphuza amanzi osuka nawe ekhaya kusinde bathi nje afike ethempeleni bawafaka isigodo ubuyele nawe ekhaya futhi aphuzwa nalawo manzi kodwa namhlanje mina nawo amanzi uthi I am thirsty. Jesu ngiyavuma ngiphuzise ngomile. Inkosi nzima ngisho Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh yes. Thank you, Jesus. Wathembeka ngoMkhulu. Walunga Yesu. Walunga sesingasalunganga. Kodwa wena wavele walunga. Wathembeka Baba sesingasathembekanga. Kodwa wena wavele wathembeka. Haleluya. Bhayibheli lithi bazalwane yilona lodwa izwi alikhulumayo uJesu esesiphambanweni eliqondene nepain ayivayo. Amen. Oh yes. That was the only. Akalikhulumanga izwi eliqondene nepain ayizwayo, kodwa ukhulume izwi eliqondene nepain elizoyizwa. Akayikhulumanga ipain ebhekane naye, kodwa wakhuluma ipain yokukhululwa. Oh yes. Akayikhulumanga ipain eqondene naye, kodwa wakhuluma ipain yokuthandana kwethu. Oh yes. Zaqala ke manje zashintsha izinto. Kwashintsha ke manje makufika la. Manje uveza ubuhlungu bepain ayizwayo emzimbeni. Yes. Ama mama. Lento ikhomba ukuthi nakube nguNkulunkulu 100%. Yeah. Kodwa ungumuntu. Ngokwenyama. Yes. Baba ngumuntu ebantwini. Wavele woma. Futhi phinde ixake into yokoma kaJesu esesiphambanweni. Ngoba phela uyinkosi yemifula yonke. Oh yes. Ulwandle luphethwe nguye. Imifula egobhozayo idependa kuye. Womeleni Jesu esiphambanweni. Umele umphefumulo wami.